njengoba ke sesilana ke sesiqalile ukuthi sithatha ihike laba abantu bayeza bayasilandela njengamanje siyaqala sithatha umlando ukuthi sesiyogibela le yantaba ukuba sinikhombisa ukuthi cha hayi siyankonfirma ke manje siyahamba nayo indlela sizogudla njalo sijike ngale khoneni njalo kodwa egcineni siyaphezulu kule yantaba lapha kule siyasicongo lesiya la siya khona thina cela ukuthi nigadeke soloke sikonfirma nje sikonfirma nje ninjoye emanlweni nisibone ninjoye kube mnandi nje yeah. Umphakathi wasendaweni yasobonjaneni eMazizini ukuthakasele kakhulu ukuthi uzocaca intaba uMnxoli kanye nobaba uSengwayo. Ubaba uSengwayo kungokuqala ngqa ekhuphuka intaba enenselela kangaka kanjalo namalunga omphakathi akhona angakaze akhuphuke intaba. Veleke iBergville Village Walks uhambo oluhlelelwa abantu abangenalo ulwazi ngehiking kodwa abanothando nabafisa ukuthi bazigcine bevocavocekile emphakathini ngaso zonke isikhathi. Lapha ke kulolu hambo kuhamba gogo, kuhamba mama, kuhamba izingane ezincane njalo ke mahala ngenyanga ukuze kukwazi ukuthi kufundiswe umphakathi ngezokuvakasha nobuhle bemvelo. Yadanga lazi cash. Edaba lazi cash. Hayi guys, mangabe ubona ngathi izoba nzima unganyuki. Nayi cash ixakeka nayo lapha. Ayibonzi. Nayi cash ngilimaza ngameva. Ihlahla leso. Kunehlahla obambela ukuthi ngiyasiqhamuka. Ayadaba lazi cash. Yadaba lazi cash iphezulu manje. Edaba lazi cash. Ukwazi yobuya yini? Emfantini nje. Edaba lazi cash. Kalunga wenkabi. Hayi kalunga. Umphakathi kanye nobaba uSengwayo bakwazile ukuthi bayiqwale lentaba nanokuba idinga umuntu ojimile noqaphelayo. Mawujukujela amehlo akho ngaphesheya usuphezulu ukwazi ukuthi ubone umthombo othukela singathi futhi iThukela Falls ukuzeke uyibheke ngendlela ehlukile kunalena ejwayelekile uyakusiza kakhulu ukugibela uMnxoli. Kuze ukwazi ukufinyelela phezulu kwaMnxoli udinga amahora 5 lapho ukwazi ukuthi uhambe ibanga elingalinganiselwa ku-10 kilometers. Ama-Bergville Village Walks ayakujabulela ukukhuphuka izintaba zokhahlamba ngoba kusiza kakhulu ekutheni ahlezi enempilo ezivocavoca ezigcina enolwazi futhi ngendlela ngendawo abayakhele. Kuzoqhubeka kugitshelwe engaphesheya kwakheke uMnxoli ngokuzayo. Hayi sesicongweni odlani ngomabhigizulu lapho bacacisela ukuthi hayi ikahle kahle yabo. Sifikile. Majongo. Hamba tani representative alithendele Athletes Club. Khona ithendela Athletes Club ne? Yeah, nayo. Okay. Nashona ungeze phela. Itsonke laba enhlatsheni ngespace. Okay, so chaza emayikhini ne? Yeah. Kodwa ngoba ngithe ngifuna ukufika. Mawufuna into uthi mawuyifuna izokwenzeka. Ngisacela ukuthi ninjoye kakhulu ukuthi cha ubaba uSengwayo uhambile ngempela wazafika kulesicongo abe kaloku enitshela ukuthi ufuna ukuyofika kuso. Asengihambe ngaze ngafika. Ngicela ninjoye abatrolayo batrole babitoze. Ubaba uSengwayo nethimba leBergville Village Walks bakwazile ukuthi behle ngokuphepha belalela imiyalelo ye-tour guide ebebaqaphile.
Sithanda ukukhuthaza kakhulu emphakathini waseBergville ukuthi uzisondeze neBergville Village Walks ukuze ukwazi kabanzi ngendawo, ngempilo, nangokudalwa okukhona ezintabeni zoKhahlamba. Sizokhumbula ukuthi ke eBergville ke indawo eyikhaya leNational Flower. Sikwazile ukuthi ke siyibone ezithombeni nayo ivela. Ukuthi nithi nisemangwaneni angithi yabona thina ezwelisho singamakhabanyezi ne edukuza ba amanteshe nina ke esandlwaneni yini hayibo hayi mangwane isizwe amangwane isizwe ngisho isigodi isibizwa kuthiwa yena ukwazi ukuthi nisesandlwane ukhwela yini hayi man ukhwela ngifuna ukuthi isibizwa ngani isigodi senu ekhwekhwane kuma kuthiwa ekhwekhwane yini khwekhwane yiyo lo nto ebengifuna ukuyibuza angithi nasingamakhabanyezi kuphuka ntombazane man siyaza lapha ekhwekhwane sicela ukuthi nilungise indaba yethu ke makhetha iqhozo siyokhuphuka iqhozo na intokazi yakhona le representing sicela ke nisikhulumele lapho nenduna ukuthi amakhethi azobe eseqhozo sicela ukuthi sitroleni sonke nenduna kubitozwe namablesi sambe futhi siyokhangisa nendawo yakatourism umnweni umphakathi wazi ukuthi kuyalaleka emnweni. It's very important ukuthi silekelele itourism yasendaweni singamakhethi sitrole si-explore sibitoze nje umhlaba wonke makhethi imahala ke lento esiyenzayo umphakathi ukubumbanisa umphakathi kanje makhethi sondelani ke makhethi siya-explore ngabe siyatrola manje sitrola iHawaii le embokodweni yabona nabo stand ngaphesheya nabo Langkloof ecrossing eLangkloof not iLangkloof makufu manini satrol